sekuphinde kwenzeka omunye umlando lapha yana-ke ku-YouTube saba sanibikelela into Festival TV le uNkeshemba lo okhiphe i-EP yakhe enengoma eziwu-6 ngey-20 zika-March. Le EP inengoma njengokuthi sekuzolunga mama emkhathini Dr. 3 Second imikhonto ama-2K usuke ikhombisile, kodwa namuhla engoma ethi kuzolunga mama ibe isishaya unumber 1 laphana kuphi ku-YouTube trending chat songs. Usejoyina bani? Usejoyina abantu abanjengomthandeni wangena Guy 4 more than 4 times ngengoma ethi Gucci sigada umzila 24/7 eDubai, ngoba ukhuzana umjolo loyo umuntu onengane wangena kayi-2. Abanye abangena laphana ku number 1 ku-YouTube abantu abanjengobani umzukulu Ghost bami umenzi music ethi wesikhinkile usikhanga featuring Shengo wasehlala Nkosi ingoma ethi Valentine. Okugcina bekuyinto encane ingoma ethi ukhethe mina ke the latest entry ubani ke uNkeshemba sekuzokulunga mama. Umsebenzi omkhulu ngani zakwethu only nje nge-3 days niyabona ukuthi mawucula kahle abantu bazokusupport, abantu bazokufaka lapho okumele kufake khona. Akeke abantu bekuyeke uma ubakhipha into emnandi inhle kakhulu i-EP kaNkeshemba ingoma eziwu-6 eziningi zazo zimnandi. Isikhombisa ukuqashuka ke le ihambe phambili lethi sekuzolunga mama nakubani ku-Spotify, ngoba uSpotify unokuba late ngokuhamba isikhathi ke nizobona improvement laphana ku-Spotify. Ngizokhumbula ukuthi uNkeshemba ufike ngomsebenzi omhle kakhulu ngengoma ethi ngixolele mntanami. Le ngoma yashaya 16 million wama-views ku-YouTube, kodwa ku-Spotify yashaya 15 million. Ethi sibaya sikababa ku-YouTube yashaya 10 million, ku-Spotify yashaya ke 10.5 million. Ethi ngixolele mntanami e-remix yashaya ke ubani 2.5 million noma views, yathi ku-Spotify yashaya ke 2.3 million. Currently uNkeshemba ubenama monthly listeners awu 918,000 laphana ke ku-Spotify. You can imagine manje ingoma yakho bisikhona already uzobuyela ke futhi ke more than 1 million, 1.1, 1.2 million kuyale, and uzobeka umculo wesibili ukuthi ashaye ke 1 million kabili laphana ke kuba monthly listeners. uMaskandi okuyinto sesiyibona uMaskandi usoze kahle kakhulu ingane zakwethu, ngoba lokhu ukukhuphuka uMaskandi ukhombisa ukuthi uyatake over ngampela. Sesizogcina sobona uMaskandi kuma-awards amaningi urecognizwa ubanga ama-song nama-record of the year nama-music video of the year nasey'ntweni ey'ningi njengoba nibonile-ke laphana kwa-Metro. Siyibonga kakhulu lezi nsizwa esencane-ke eyafika ibona laphana ku-TikTok, yafika lo msebenzi wakhe-ke awenzayo okubonakalayo ukuthi no konke siyona i-chance lokhu ayikwenza. Kulokhu sekuprovile ukuthi umculi serious uzohlala egemini uzoyivulela ispace sakhe. Nominatiwe kuma-Metro FM as an upcoming artist. Cishe ifana leyo kodwa kule nomination laphana okumele abantu bemvotele. I hope kuyavotwa. If akuvotwa-ke sikuyobona khona ukuthi impumela hamba kanjani. Once again congratulations Nkeshemba ukuthi ushaw number 1 laphana ku-YouTube. Akujwayelekile ukuthi kwenziwe noma ubani lo, wena ukwenzile, sikubona kakhulu. Isahle ngane zethu sodibana nokuzayo.